Awuqale bhuti. Mina ngibo ngifikela esikoleni ngizokwenza isiginci. Ngakwazi ukudlala. Abanye uthisha ufundisile ngokufunda nje ukubisela useyakhona ukubamba bamba ncene. Adlale isiginci sikhale kuzwakale. Safunda nje major scale. Do re mi. Yeah. Ma-chord 2 5 1, yeah. Hayi, kwafundeka impela, yeah. So Jona, that's all that you have. You have to say about isikole. Hayi, kuyafunda esikoleni. Okay, you are not a person okhuluma kakhulu, I understand that. And ngoba kade ngisho ukuthi yonke into esiyenza la ababukele emakhaya bayabona ukuthi mina what I try and achieve is for a student ne to never be the same. Yabo into engishoyo, because ufika vele la ukwazi vele ukuyenza lento, ufike ukwazi ukucula, ufike ukwazi, but now uma ufika esikoleni, no, so ngifuna ukukhombisa izinto ongakwazi ukuzenza ukuze uphume kule zone okuyona. As much as you are scared, saying you're scared of some of the things like social media and talking to people, mingling with others and so forth, so it's things that mina I try by all means ukuthi student siphume kuleyo zone leyo, sikwazi ukuthi, yabo, because as a musician you need to understand, nababukeli nje emakhaya, uma ubukele lento njengamanje, you need to understand ukuthi uma u-musician you need to phila nabanye abantu. As much as you are playing a certain instrument, but leyo instrument leyo needs to be accompanied by other instruments. Ama-instruments-ke, uma ngikhuluma with other instruments, I'm talking about other people be-rhythm section osebenzisake kanye nabo, because now uma uzosebenza wedwa all the time, ayikho into ozoyenza iphumelele. Ku-rare ukuthi abantu, umuntu asebenza yedwa bese into iyaphumelela. So you need to have people, teamwork, uzokwazi ukuthi wakhe, uyabona, umuntu nje wesifazane akakwazi ukuyizalela ingane, sakubona ngoje, ngasekubona ngoMaria kuphela lokho, uyabo, but ekugcineni kwakho konke you need someone else to form a family and so forth. Same thing with the music and instruments, ain't good. Yeah, siyabonga ke, sibonga kakhulu.